Sanibonani, igama lami uSnegugu kwaMampofu. Namhlanje ngizobe ngifundela inganekwane. Uma uyithanda inganekwane, le uzoyithanda kakhulu ngoba inganekwane ongakaze uyizwe. Ngiyathemba ukuthi awukazi uyizwe. Ngoba le nganekwane ayijwayelekile, ayifani nezinye inganekwane. Iqhamuka kule ncwadi le. Le nganekwane inamaculo amaningi. Kodwa ngoba angazi ukuthi la maculo ayehumusha kanjani ngaleso sikhathi, ngithe angivesane ngithatha amaculo ajwayelekile ngiwathi nje kancane ngifake lamagama lawo alamaculo akuyona lenganekwane. Ngiyathemba ukuthi niyoweza lamaculo engiwaculayo nikwazi ukucula mhlambe iculo okuyilona elihumushwa kuyona lenganekwane kanye nami. Oke singene endatsheni yethu. Kwesukasukela ithanda icosi ke. Kwesukela inkosi eyicebile enomntwana oyedwa wentombazane. Igama lakhe uMhlophekazi. Wayemuhle efana nelanga liphuma, kodwa engathandi ukuyogana. Kanti zonke izinsizwa zabe zimthanda, zifisa sengathi zingaganwa uye. uMhlophekazi ngoba wayenegqabho wathi yena uzogana mhla ethandayo. Balinda ke ekhaya belokhu bethi mhlawumbe bazoke bezwe kuthiwa manje usezogana uMhlophekazi. Phinde wazihlalela enjalo, engafuni nokuthi insizwa ize izame nokumkhulumisa nje. Bahlala oyise nonina belokhu bemnakashele ngokuthi phela bakahamba eyogana, yikhani bezodla izinkomo besaphila. uMhlophekazi wazihlalela, wathula wathi du. Wayesethi kubo, "Miyekeleni uMhlophekazi, uyogana kufanele, uyogana kufanele, uyogana kufanele, ubani obengashade emncane." Wayesesho njalo ecula, sekwaze kwaba yilona iculo lakhe alikhonzile lelo. Kwathi ngoba zazimbelesela izinsizwa zimkhulumisa, wayesethi ngeke aphinde aphendule umuntu wesilisa manje omkhulumisayo. Empeleni kwabe sekuhlakuluka ukuthi lowo muntu wesilisa azovuma ukukhuluma naye kuyobe sekunguye ke Bewu uMaqondana. Zafika izinsizwa zamkhulumisa, wazithulela uMhlophekazi. Zamkhulumisa zaze zadela. Kwathi ngelinye ilanga unina wambuza wathi, "Mntanami, uzimisele ngani na?" uMhlophekazi wamphendula wathi, "Miyekeleni uMhlophekazi, uyogana kufanele, uyogana kufanele, uyogana kufanele, ubani obengashade emncane." Wayecula ngezwi elimnandi, elipholile, elalikhalisa zonke izinsiza. Kubafika insizwa ithi iyamkhulumisa, avele azithulele du umntana enkosi. Ngelinye ilanga waqhamuka wonke amantombazane ephethe amageja, eyohlakula ehuba ethi, "Inkomo kadade iyo, inkomo kadade iyo, ayivuke, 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 ayivuke." Ayeseqhuba ethi, "Amkhwenyana letha, amkhwenyana letha, amkhwenyana letha bo, awulethe amagebhezana, amkhwenyana letha, amkhwenyana letha,
Anginyana lethabo, awulethe amagebhezana. Kwase kusuka inkosazana yenkosi yayogena kuwo lo mshungu wezintombi. Kwaculwa kwaze kwaba mnandi. Kepha bese kuthi nxashana izinsizwa zisondela, inkosazana ingabe isacula. Kwale nalapha ziyincokolisa, ivele ithi zumbu. Kwathi lapho sekuhlakulwa emasimini, kwaqhamuka izinsizwa eziningi zeza enkosazaneni, zizama amaqhinga okuba ihleke. Lutho asuka bona ozakwabo nje aqhweqhwetheka, yena akazange ahleke futhi akazange akhulume. Bazama baze baba baningi behluleka. Isigcino kwase kuqhamuka insizwa yimbi emanikiniki, okwathi lapho inkosazana ihlakula ukhula, yona yayilandela kancane ilokhu isiphula wona umbila uqobo lwawo. Yawusiphula lensizwa umbila, yawusiphula ilindele ukuba intokazi le yenkosi iyoze ikhulume. Hayi, yaqala yazithulela nje, insizwa yaze yacishe yadikibala. Izintokazi zona zabe ziqhubeka ziziculela zithi, inkomo kadade iyo, inkomo kadade iyo, ayivuke, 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 ayivuke. Zithe ukuba zithule, yaphinda futhi lensizwa yaya ngalapho kuhlakula khona inkosazana yenkosi. Yafika khona yasiphula umbila, yawusiphula. Inkosazana yaze yagcina seyicasukile yathi, hayi wesithutha ndini, uqonda ukuba kuthiweni? Wo, kwahleka wonke umuntu. Nayo inkosazana yahleka yaze yakhala izinyembezi. Yagiya yaze yaqhephuza insizwa ngoba seyizoganwa yinkosazana yenkosi. Phela kwabe kulindelwe noma ubani ozodala ukuba inkosazana ihleke noma ikhulume. Yamthatha kanjalo ke insizwa enikizelayo umntana wenkosi. Cosicosi iyaphela, cosicosi yaphela. Ngiyathemba ukuthi niyithandile lenganekwane nokuthi beniqala ngqa ukuyizwa. Uma ungaqali ngqa ukuyizwa ngicela ungitshele, ungibhalele nje ungitshele ukuthi hayi sine ngiyayazi le. Mawungayazi uqala ngqa ukuyizwa lenganekwane, ngiyathemba ukuthi uyithandile nokuthi utholile ukuthi isiphi isifundo lenganekwane ezama ukusitshela sona. Mawungakwazanga ukuyitholela othi ngikutshele kabanzi. Lenganekwane isifundisa ukuthi uma khona into oyifunayo emhlabeni, kumele uyilwele, kumele uyilandele. Ungabedane nje uzame okokuqala, okwesibili, okwesithathu bese ulahla ithawula kanjalo. Kodwa kumele uqhubeke, ulokhu uzamile. Njengensizwa le, insizwa yimbi leyo kuthiwa bimanikiniki. Yayilokhu izamile, lokhu yohlephula umbila. Inkosazana yagcina inakile ngoba phela ayibona ukuthi manje lo muntu lo lokho engilandelile, sathi ngiyaya ngapha wangilandela, bengithi ngishona ngapha, hayi nangu lo bhuti lokho engilandelile, wagcina esediniwe. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi nathi kukhona into esiyithandayo noma into esiyifisayo, uma khona amaphupho esifuna ukuthi afezeke, kumele ukuthi siwalandele aze afezeke, aze aphumelele. Akumele nje ukuthi zame kanye, kabili, kathathu silahle ithawula, ngoba uma singalahla ithawula singalahla ikusasa lethu elikhona
odinga ukuthi nje zame futhi ukuze silithole nokuthi lifezeke. Ngiyathemba ukuthi ngizonibona futhi ngelinye ilanga lapho sobe sikhuluma kabanzi futhi mhlawumbe ngezinye inganekwane okanye izisho okanye izibongo noma izithakazelo nje. Niyongitshela nini ukuthi ngifuna ukuzwa ngani na kanjani. Thanda ukuletha ukubonga kunina nonke ukuthi nizile nazobuka Lenganekwane yenkosazana yenkosi. Nisale kahle.